yonke into nje bafuna kuba nasegaba engangena umuntu mhlawumbe othi nje uyagula azothi uzocela usizo la kumina yabo. Hayi ngibe sengiphinda kuyena lo muntu lo ugobela wami lo yabo. Yeah. Ngibuye kugobela ngisigobela hayi ngathi wasangaqeda ngakhokha ngisho imali edlozi yini inkinga ikephi. Athi kuzomela ngikhuphula amandla yabo lo nto leyo. Imake uthi yena kufanele uphakamise kahle kahle ukhuphula amandla. Khuphula amandla. Okay. Siyaqala saya emanzini ke entabeni la kuthiwa khona ilento izanilo. Ungasho ngegama uqobo lelo kodwa emanzini. Yeah, emanzini. Esifike emanzini abesethi ke angigeza ngalendlela angigeza ngayo yabo ngegazi lenkukhu kanjani yabo. Kube sikenzeka lokho kwenzeka. Sesikuphele mhlambe 5 years. Imake abantu ngezo5 yabo. Abantu bayangena bangena esikoleni abantu. Okay. Yabo bengena abanye bazobonga ukuthi hayi ingane yami wayisiza kanje mhlambe umuntu azolesa u5000 yabo. Ngiwusebenzise ngendlela engiyisebenzisa ngayo yabo. Ngicela ukuphulula la. Indlu uyishaka ngake usukwini kulento leyo noma ingena after 2 days noma ingena njalo noma nje ekseni ngiqala ngishaya yona masturbation ngiqala before ngihambe ngiyogeza yabo lo nto leyo. Uphahle ke la ubiza abantu. Yeah, ngibiza abantu ukuthi uzani uzosebenza la. Uzani uzothola usizo la kumina. Sinibingelele babukeli bensiya TV1 nabalandeli nje beyinhlelo nje zonke ze TV yakhamba phambili kakhulukazi siyathokoza emakhosini nohlelo ke Tell Your Story. Igama lami uNkosi Sibonga Mngadi. Ipresenter yakho ke ekuyiyona ke esakaza kuyona ke lezi inhlelo ke ezibizwe ngaphezulu. Mbukeli wensiya TV1 mokuthi awusubscribe la ku channel siyacela isupport yakho siyayidinga kakhulu ukuthi usubscribele lapha yana ke upress ibutton leli nje libovu lapha usubscribe libe grey mase ke upress ibell ukuze kuthole notification yokuthi ke iwazi semase upload ivideo noma ke mase itsaya TV1 live. Ngiyazi ke besathe ukuthula kancane ekusebenzeni kwethu kodwa ke sesibuyile ke inombolo sesitholakala kuzo ngizona lesibhalwa escreenini kuyafona nje kuphela inamba yethu ya online iyabuya angekude le WhatsApp kodwa nje sifonela kuyo yiyo le ebhalwa escreenini. Mawufuna ukuthi usithinta futhi uyasibhalela futhi kunayo email yethu nayo futhi ke ebhalwa escreenini. Namhlanje ke ngisendaweni esigodlweni sisabanye abafowethu engiye ngathi mangihleli phansi nawo bengichazela udaba labo ngase ngiphatheka kahlunganyana ke kodwa ngathi ke dokotela ngizofika kuwena sizokhuluma nawe ngalokhu okhala ngakho noma ngalokhu okukuvelele noma obhekene nakho njengamanje. Udokotela lo umfowethu osamncane noma ngithi ubaba nje osamncane ngoba phela unamakhehla aphila kuyo anginje ikhehla nje lisencane eliphila nje impilo ejwayelekile kodwa la seliba nenkinga yokuthi kufanele liyoqala ke iprocess le yesintu okuyi spiritual journey noma ngithi ke ijourney nje leyo kuyothwasa kodwa ke ngizomnikeza ithuba kuyena ochaza ukuthi kahle udaba lakhe lume kanjani. Dokotela sikubingelele sikuneze ithuba lokuthi ubingelele ababukeli benseso TV1. Sibonge ngiyabingelela ku TV1 kwinsika yethu TV1 la ngizochaza njengamanje isitori sami yabo. Okay. Umuntu ongakubuka noma ongakulalela uzwakala ke sawumuntu ke osamncane mina sengikwazi ukuxoxa nawe ngathwa neminyaka. Umuntu kahle onjani noma ke umuntu ke oqale kanjani le ndlela le obuyiqala ubuwenzani ubufunda ubusebenza ubuwenzani ukuze uqale ke le process because kube sifike la onenkinga khona fanele siqale la usuka khona ukuthi yaqala kanjani iprocess yakho. Lapha yaqala lapha esikoleni yabo sengifunda khona yabo mengifunda khona singiya grade 12 kinamasonto nje inyanga ngika grade 12 yabo. Yeah. Bese ngiba nokudlikiza ke lokho bathi uyakudlikiza. Yes. Shothi ngiye kumuntu ke yabo. Ngiyalela umuntu kuthiwa lo umuntu right yabo ngiye khona mengifika kena ngifike ngihlole ngihamba nomama lapha yabo. Mengihlola kuthiwa hayi lezi zinto zabantu abadala yabo kumele ngenze igobongo yokubathi umndiki nomndawo. Yeah. Hayi kwaqoleka umama bebambela amatoho yabo lo nto leyo. Enze njalo uma wami yabo ngihlanseleke enze izinto lezamagobongo umndiki nomndawo aphothule qale kuyibovu ngiphothule ngisuke lapho ngikumcaka mengisuka lapho bese kwenzeka lokho ke ngiyese ngithwasa la ndlela ngithwasa ngayo. Yeah. Kuphele lo 1 month lo 1 years
wenza lezi zinto Mophelo lezi. ya for ukuthwasa nje yabo ukodwa. Hayi, ebese ethi ugobela ufuna inkomo yedlozi. Inkomo yedlozi bu 1000 yabo. Hayi, uma yenza ngalo ndlela enza ngayo ehlaka esizoma wami yabo. Yes, yes. Nesizoma wami yebo sizogogo impela. Futhi emva kwalapho sekuphela manje kumele ngibuyele ekhaya phela back to square one yabo la ngisuka khona. Ngihambe ngiye ekhaya ngiphothule ngale ndlela ngaphothula ngayo ithengwe inkomo akhokhele nogobele inkomo yedlozi yabo. Yeah. Bengiphinde ekhaya okay. Ngihlala mhlambe 3 years ngingaphosi noma 2 years. Angingeni lutho abantu. Inkinga yaba lana ke inkinga. Futhi ke sekumele ngene abantu bazobotha bazothola usizo Umsebenzi ya. yebo. Bebethola umsebenzi labantu abafiki. No 2 years noma no 3 years lapho. Abantu bengafiki. Abantu abafiki nje. Bengakwazi ube nomuntu othi ufuna into enkulu kuwena noma bekhona nje labo abancane noma ukuthi nje kuvalekile yonke into. Yonke into nje bafunga kuba nasekhaya bengangena umuntu mhlawumbe othi nje uyagula azothi uzocela usizo la kumina yabo. Hayi ngibe sengiphinda kuyena lo muntu lo ugobela wami lo yabo. Yeah. Ngibuye ukugobela ngisigobela hayi bungathi ngaqeda ngakhokha ngisho imali yedlozi yini inkinga ikephi. Athi kuzomela ngikhuphula amandla yabo lo nto leyo. Imake uthi yena kufanele uphakamise kahle kahle ukhuphula amandla. Khuphula amandla. Okay. Siyaqala sa emanzini ke entabeni la kuthiwa khona ilento izanilo. Ungayisho ngegama uqobo lelo kodwa nje emanzini. Yeah, emanzini. Esifike emanzini abesethi ke angigeza ngale ndlela angigeza ngayo yabo ngegazi lenkukhu kanjani yabo. Emva kwalapha besethi kunento engizokunikeza yona ekuyiyona ozoyisebenzisa nje manje okuyisigubhu esincane nje. Yabo ngathi ukuhamba. Wakunikeza into ukuhamba. Yeah, sivumelane ke naye ngoba phela ngifuna ukusebenza manje. Kumele abantu bayakhuluma nangaphandle bathi Luyana wamosha imali zama wakhe kanjani. Yabo. Ethi angizoyivumela lento athi hayi ngeke kuzoyenzeka izinto eziright uzokwazi ukuthi uthola abantu bezokwenza umsebenzi ukuthi bafuna usizo kuwena. Uthi ibeke plan into mekunikeza lo baba. Bengimsamo wami phela khona la. Yabo la. Ngiyabona. Yebo. Okay. Shuthi mekunjalo ngiyithatheke lento sivumelane ngezinto ezithile yabo. Inkinga iba kephi uthi ngiyayisebenzisa njalo ekseni mengivuka ngiyayiphahla before ngingena abantu ekseni. Mengivuka nje ngiqala kuyona ngiyaphahla. Okay. Idlani ayidli lutho ifaka impuphu ifakani yini njengoba kudlayo ke lapho inkabe yami. Yabo le nto leyo. Uthi kusebenza ini? Kunalokho isidoda lokho yabo. Imake mawuthi isebenzisa isidoda somuntu wesilisa shuthi kahle kahle ukuthi ushaye masturbation yabo kuze kuzophuma isidoda sakho. Okay. Lesa kuthi abathi abanye umithisa ngazini umuntu wesifazane yabo. Oh okay, so idla uketshezi usidoda Injalo nje. Okay. Futhi wakuvuma nalokho ngakuvuma ngithi phela ngithi abantu bayakhuluma manje yabo. Mina ngisebenze manje. Okay. Bona ngathi ngiyasebenza. Kuba ngino 3 years ngisebenza no 3 years lapho ngisebenza nje ngene umuntu. Kube sikenzeka lokho kwenzeka. Sesekuphele mhlambe 5 years. Imake abantu Inyanga ezo5 yabo. abantu bayangena Bangena esikoleni abantu. Okay. Yabo bengena abanye bazobonga ukuthi hayi ingane yami wayisiza kanje mhlambe umuntu azoleso 5000 yabo. Ngiwusebenzise ngendlela engiyisebenzisa ngayo yabo. Imake ngicela ukuphulula la. Indlovu ishaka ngake osukwini kulento leyo noma ingena after 2 days noma ingena njalo noma nje ekseni ngiqala ngishaya yona masturbation ngiqala before ngihambe ngiyogeza yabo le nto leyo. Uphahle ke la ubiza abantu. Ya ngibiza abantu phela ngibiza abantu ukuthi uzana uzosebenza la. Uzana uzosithola usizo la kumina. Oh shuthi ke mekuphela mekwenzeka lobele ngiyenza le. Ukwenza lokhu ya. Uthathe kuphela mhlambe u2 months hayibo. Ngibona ukuthi hayi phela lento iyaphela ngisho nasegazini ke isidoda sami. Ya uqinisile. Hayibo. Ngimfonele lo muntu athi lo muntu okuyena onginiza lento le. Ugobela lo uyena ya. Engimfonela lo muntu angitshela ukuthi hayi naye ke khona la ithatha khona kumuntu wamthasisa. Ngoba nami wathasisa mina. Kuzomela nami ngithola amathwasa ami ukuze nami ngizoyidlulisa lento le yabo. Oh, futhi kahle kahle lento yeni isi chain kahle kahle futhi naye wanikezwa abamnikeza naye wasedlulisela kuwe ngoba esosewe. Cabanga bayithosela lakhe. Nawe fanele ube namandla manje uthola amathwasa akho ukuze nawe lento uyidlulisele komunye. Into kanjalo nje. So akasho ukuthi iyavaleka lento ayisebenzayo. Akasho ukuthi iyavale ukuthi nje kumele ngithole nje umuntu ongizomdlulisela kuyena nami lento.
Ngoba manje manje mengisebenza abantu sekumele ngithole isidoda salowo muntu mekuthi umuntu wesilisa. Imake angibuzwa kahle la. So njengoba wena ususebenza manje wena sekuyakuphoqa manje ukuthi kungabe sekuba esakhe isidoda siwe semuntu manje omunye seceleni. Ya angithi manje mezofuna usizo la ekhaya ukuthi mina angikwenzanga ekuseni lokho, yabo. So kumele yena Usithola kanjani isidoda somunye umuntu? kumele phela ngikhulumisane naye ukuthi mhlambe kuyakhokha la ekhaya, yabo. Ngiyakhanyisa kumele yena akhanyisele abantu bami manje. Imali Ngesidoda ukubeka ngembaba noma kukhona indlela odlala ngayo kuye ukuthi mhlambe kukhona impande ethize edinga sona ezovusela yena izinto noma uyamtshela nje ukuthi ngiyasidinga sona. ya phela ngithi manje kumele ukuthi ngimtshele ukuthi lento le izosebenza kanje manje ngesidoda sakho. Kuba le mpando le ngisuka mhlambe ngisho mhlambe indawo ekude, yabo. Ngisho lento isebenza kanje. So umtshela umuntu ukuthi umnikeza umuthi odinga sona. Ya Mostly abantu ke manje bayakuthemba ngaleyo nto leyo. bebe ngithemba phela abanye ngoba badinga usizo. Ngoba begula nje omunye wathi hayi uzonginikeza, yabo, leyo nto leyo. Ngiyenzeke lento leyo. Kodwa manje sekuyahlupha ngoba sengifuna umuntu ozongisiza manje. Ukuthi angikhiphe lento le ngoba manje ayisenzeki. Ngisho nabantu bayakhala abantu bathi hayi ngathi inzima lento le. Imake yini eyenza abantu bekhale bona laba abathi isidoda sabo kubona? Ya kulaba nje mhlawumbe abawu-3 noma abawu-4 Iziphi inkinga abathi banazo? bathi nje banokugula nje abangakuqonda, yabo. Ney'ngane abay'tholi, yabo. Kodwa ukulapheka uma bezolashwa bona bayalapheka. Balapheka vele ukulapheka. Kodwa inkinga nje inalapha kulento abayisebenzisayo induku. Induku nje phela kudinga kile nto isidoda sakho umuntu. Bakhona abantu abakusolayo ngalento oyisebenzisayo mhlawumbe ukuthi kukhona into ethize akukhona umuthi lo ohlezi ufuna isidoda sabo. Ya bekhona omakhelwane, yabo, leyo nto leyo. Bathi uyathakatha noma bathi uthwele. Bathi ngithwele phela manje angithi bayabona ukuthi ngingena abantu nje besilisa kakhulu. Ngoba phela isidoda sesidingakalayo. So ngiyazama ukuyibheka le ndaba, ngiyazama ukuyicabanga ukuthi ngabe lento isebenza kanjani. Ngikuzwe kushiwo ngayo kuthiwa khona isigubhu esifaka isidoda. Lolu khamba lolu lisebenzisayo wena nalo futhi walifaka isidoda. Kodwa ngazi ukuthi esakho sizifaka ama-sperms akho. Bengazi ukukhona iprocess ecishe ifana naleyo ukuthi ungakwazi ukukhulumisana nayo iyamukele esomunye umuntu. So njengomuntu osamncane njengomuntu futhi owathwasela ukuyosiza abantu. Lento wena uthi awuyifuni ukuyidlulisela komunye ngoba kuthiwa udlulisele lo landela emva kwakho. Hayi angiboni kumqondo omuhle lo ngoba manje mina ngayo ukuyothwasa lapha ngithi ngizosiza abantu, yabo. Ngoba nezimali nje zabazali engayisebenzisa zikhulu impela, yabo, leyo nto leyo. Manje angisaboni ukuthi kuphinde futhi Uqalise omunye umuntu phansi. ya Imali ezabazali ezasebenza ukwazile ukuzibuyisela noma ukwazile ukuthi ngalento akunikeza yona lo baba ukwazi ukuthi kuhambe ugcine ukwazi ukuthi ibuye. mewukuthi u50% engawusebenzisa kugobela wami inyanga yami le ngangithwasa kuyona, mhlambe ngino 30% ngibuyisele imali zamama Zabazali. Yes. Uma ngathi kunombukelo sekhaya othi yena ufuna isithwalo. Mayefuna isithwalo ufuna isithwalo esingalichithi igazi. Ufuna isithwalo esingabulali ngoba nakho uyaphila. Lento usube nasikhathi futhi esithe ukuthi kuba sijanyana. Lento uyisebenzisa futhi nabanye abantu. Makukhona umuntu othi yena ekhaya mina lento engayimela. Ungavuma na ukumnikeza lento nayo wena njengamanje nokugobela nihlangane naye nidlulisele kuyena at kunokuthi uqale phansi uyovusa amathwasa. ya ngayivumela ngobani mina angisaboni kumqondo omuhle ukuthi singasebenza kumina, yabo, leyo nto leyo. Ngoba ngicabanga ukuthi mhlawumbe singazingeneli la ekhaya lami, yabo. Okay, la ekhaya nabazali Abazali bakhona nabafuthi abangilamayo, yabo. khona umuntu ohlalisana nawe ohlekisana nawe wesifazane. Ya ukhona, Ingane yakhona. yebo, sikhona. So uthi ungamnikeza umuntu othi yena lesi sigubhu noma lolu khamba owalinikezwe inyanga methi inyanga iyawudluliseleka komunye umuntu ungavuma ukumnikeza wena. Yebo ngavuma ngoba manje angisasidingi nami njengamanje. Imali siyayenza. Imali siyayenza ngisayifaka imali ngoba phela umuntu usuke ezofuna usizwa ngithi. So kahle lezi sigubhu noma leli ukhamba
hayi ukuthi mhlawumbe lifunwe inyanga kuphela. Shuthi nomuntu onebhizinisi engalisebenzisa ngoba phela angasebenzisa isidonso ngesilesi iyadonsa lento. ya ngoba phela isidoda ngithi uma efaka isidoda sakhe nje kuphelele. Wathi ugobela sengizama ukucabangela umuntu othi yena uyayidinga lento kuyakuphoqa ukuthi every day ushaya indlu yabo wena ufaka ama-spams akho lapha, noma kunesikhathi noma kune-period yesikhathi ukuthi mhlawumbe mase ubona ukuthi okay ngakuyehla uyophakamisa, noma into everyday lesikhuluma ngayo. Into everyday nje into engiyenza njalo uma ngivuka ekuseni before nje ubone uphume nje emnyango. Yabo leyo nto leyo. So mbukeli weNsakazo TV1, othi ufuna isithwalo akasenzi yena umfowethu la, kodwa uthi lokanako ngoba uthi ugobela iyadlula lento engavuma ukudlulisela omunye umuntu ethi cha nakho awukusebenzise nawe kuyadonsa. Wathi kuyadonsa kuphela noma kukhona nokuvika phakathi. Ya ukudonsa abantu bayabadonsa yedwa iyasidonsa ke abantu. Wathi yini lento, wathi yilwane noma isithwalo noma yini? Into nje isithwalo le yabo. Kodwa yena indlela achaza ngayo wachaza ngathi into ezongisiza ukuze ngikwazi ukusebenza abantu mina. Ya. So njengoba ngihlezi ngisho ukuthi zikhona izithwalo, zikhona izigubhu engabulali, zikhona izigubhu ezibulalayo. Lolu khamba lolu lichazwa la, ukhamba lolu engingasho ukuthi liyisithwalo kodwa esingenayo contract ngoba nakho nawe akwazi ukudlulisela kuwe. Akambulala akafanga edlulisela. Kusho ukuthi kune process ethize akumele niyenze nodokotela ukuthi nawe idlule iye kumuntu ongamnikeza yona. Yeah. Wena usayifuni. Hayi mina ngisayidinga hayi. So Kwanele. i-option yokuqala leyo ukudlulisa nakhona futhi icatshangwa yimi ukuthi mengathiwa kunomuntu othi mina ngiyayifuna into oyiphethe ungavuma umnikeza. Yeah. Kodwa wena okubhalela i-TV kahle kahle ukwenza njani? Yini obufuna lesi sigubhu noma lento anikezwa yona ukuthi yenze ngayo ufuna ukuyenza njani? Awufuna ukuyidlulisela kulokhuna oyofaka uwena njengomuntu oyini Nje othwase kuwe. Wena ungamnikeza kodwa umuntu othi mina ngiyayifuna eyifunele yena, hayi ukuthi ulutho umuntu sayithathe. ya umuntu ongasho ukuthi nje uyayifunela lokho ngingamnikeza. Kodwa ke into ebhalele kahle kahle ubufuna kwenze yena. TV bengifisa ukuthi umuntu ongangisiza nje manje ngoba yena ugobela lo uthini uthi wanginikeza. Wanginikeza shuthi yena nikezile mina kwayisho amandi. Yebo. So inhloso manje it's either iyadlulisela lento kumuntu othi yena uyayifuna noma sixhuma nodokotela abanye abazoyivala. Kahle ufuna ukuyilahla lento. Ya kuyilahla straight. Wathi umkhulu iyalahleka lento uma uthi uyayilahla. Ya iyalahleka phela uma ukuthi ukhona umuntu engingamthola njengamanje lo ngimdingayo engangisiza kangcono. Ngesimo sokuthi sifike entambamanyana la esigodlweni eNtombeni. Bengithanda ukuthi singene kuyo kakhulu le, kodwa ke sizokwazi ukuthi masixhumana kahle nabanye odokotela beyichaze le ndaba ngoba lesi sithwalo lesi abantu abaningi abasi-understand sesidoda ukuthi siyinto ekhona. Asinabo bona ubungozi obutheni kodwa sona bukhona ngesimo sokuthi njengoba echaza ukuthi wasosebenzisa into engavumelani naso kukhona la kulimala khona abantu abathize abaseceleni. So kodwa asibulali noma sikufiki la kutheni wena sesikuhluphele kutheni sibulele ngoba nangu udokotela uyaphila nakho futhi nawe uyaphila. Kodwa umuntu othi uyasifuna ungafanele eqale ethola ulwazi oluphelele ngaso futhi kubani kudokotela la sasuka khona ngoba nawe wakunikeza ungazi ngaso. Yebo, njalo. Amagama nje mhlawumbe ongawasho kudokotela obukayo njengamanje. Omunye ngabuza ukuthi sikufihleleni ubuso bakho. Lokho esikwenzayo noma ngibuze wena ukuthi sikufihleleni ubuso bakho noma uceleni ukuthi sifihle ubuso ngoba into umuntu angazibuza nalo ekhaya ukuthi ukuthi umuntu osebenzayo umuntu futhi ofisa ukwaziwa noma umuntu ofisa kodwa kulolu daba lolu waye ufihle ubuso. Nje ngokukhuluma lapho kulelo phozi lelo sho nje manje ngingathanda ukuthi ningifihle ubuso ngokuthini angisandi ukuthi mhlambe kube ngathi mhlambe ngahluleka mhlambe ukuthwasa yabo lento leyo. Wazi wathatha Nokuthi iseyilo umuntu wangenzisa leyo nto leyo mhlambe inyanga yami leyo mhlambe ngazibona ngoba manje asilingana ngamandla yabo lento leyo ngoba nginezile scoop inamandla shothi aphezulu kwawami yabo manje idethwa ngithi mina ngicela bandla ningivala ubuso singakuvezi futhi singasho ukuthi wathwasaphi uthi asobani.
So isona ke sizathu leso mbukeli, ngiyazi omunye umuntu engazibuza udokotela uzifihle kanjani noma uzifihleleni. Yiso sizathu nje leso ukuthi kusatshwa ubaba lo amnikeza ukuthi ngabe ngathi sesiyocelela phansi igama lakhe, nanokuthi ke nabo abantu phela ngoba umuntu osazosebenza lo mekusuka lo eduze kwakhe usazoqhubeka nomsebenzi, akufanele abantu bethi hawu nanga lo baba owayenento kanje kanje kanje, nanabantu osubenzele izinto ngalento bengasho ukuthi awu futhi nathi asilungelwa nje izingane asinalutho siney'nkinga zesinye sengase yile yanto wasinikeza yona. So isizathu i-safety yakho njenge-TV mawucelile nathi siyavuma, asisho ukuthi cha ngoba udokotela sizokuveza. So mbukelo we-TV1 iyona nkinga lesibhekane nayo. Ofuna lento le ukhamba lolu la ngemuva lukhona ngilibonile ukhamba lolu oluphahlwayo kodwa lidla noma lifaka isidoda lingadluliselwa kuwe mawukuthi uyinyanga, mawukuthi unebhizinisi, mawukuthi umfundisi, ngoba into edonsayo le, into evikayo le. Kodwa umuntu oyivuma ngokwakhe ngomlomo wakhe athi mina ngizayidinga noma ngizoyithatha, kodwa udokotela ucela lokhu, udokotela obukayo njengoba manje ekhaya onamandla kunaye noma ongaphezulu kwakhe, othi yena isigubhu uyasilahla noma othi yena isithwalo uyasikhipha, nangu mfowethu, nangu la insizwa nje isancane impela nje ibhungu futhi ungalibona nawe ungaliphikela ukuthi umuntu osebenza ngokosiko, kodwa wambona uyobona ukuthi kwathatha i-advantage ngaye wadluliselwa into ayengayidingi noma into ayengeke imsebenzele. Udokotela angakusho kumuntu njengamanje obukayo ofuna ukuyothwasa, ofuna ukuyokwenza izinto zosiko, yini ongayisho kuyena mayelana nokuthi ogobela bengathatha advantage kuye noma bemenze izinto ezirong? Sengiphetha nje ngathi nje ngiyabonga ukuthi kwinsika yesizwe TV1 ngisho ukuthi kubalaleli nababukayo le video njengamanje ukuthi nje babheke ogobela, ngoba umuntu uvela kutshela into nje kuyimanje athi uzokwenzisa futhi ngemanje ubona ukuthi hayi ngisho ngaya kwezinye izindawo ngeke uze uyithole leyo nto. Ngiyabona into leyo enze mhlawumbe ngemali encane nje, emva kwalapho mase akufaka inkingeni futhi mhlawumbe aphinde abambe amandla akho futhi egcine, ngoba ethi uyazi vele khona into ezokunikeza wona. Ngoba ekugcineni kungenzeka phela ukuthi kahle kahle nje wangalunganga lutho kwakho, mhlawumbe wayethathe something kuwena wasethemba ukuthi vele uzothi ubuya futhi phinde futhi ukhokhele lokho azokunikeza kona ukuthi uhambe uyosebenza ngakho. Kunjalo. Kunzima mbukelo TV1. Okwami nje engakusho ekugcineni abantu abagade laba uthwasa khona bebe neshow beseshe futhi umuntu ahanjiswe yidlozi limise la kufanele yekhona. Udokotela mohlole kuye akusho ukuthi uyozokuthwasisa, abeneqiniso bayakutshela ukuthi hamba uyofuna la uzothwasa khona ukwazi uqala ukuthwasa. Abathi nje woza noma kanjani olindele ukuthi kuningi okungase kube inkinga uzobhekana nawo. Kodwa ke mbukeli Insizwa TV1 asiceke umuntu, asicindezele umuntu, azivale umsebenzi womuntu. Bengizoveza lolu daba likamfowethu noma likadokotela osemncane naye othi uyacela ukuthi impilo yakhe ibuyele esimeni ekwazi ukusebenza. Mawukuthi uyabheka mhlawumbe kuthiwa khona la kwathi sakhona izinto zakhe ekwazi ukubuyisa inhlanhla yakhe, ekwazi ukusebenza ngokwedlozi, ngokweqiniso. Mbukeli, until ivideo elandelayo. Siyabonga.